Yebo ibaker yethu ayinkulu njengehhotela lakho. Kodwa ubaba wami yena ubhaka amakhekhe amnandi kabi. Kona amabhisketi wana awekho amanye afana nawo yonke le ndawo. Abantu basuka endaweni ezikude kabi ukuze bathenga amabhisketi ethu. Ngoba phela ngiyazi ukuthi ungaqala uzwa ngathi ngoba ibaker yethu incane kusho ukuthi mhlambe namakhekhe ethu awamnandi. Kodwa ke akunjalo nhlobo ke. Kodwa ngani ungitshela ngakho konke lokho? Khona ngikusho kuwe. Cha, awuzange usho lutho. Kodwa ngalithatha leli khekhe. Libukeka limnandi. Yebo, amarupa 120. Cha. Ungangikhokheli mina. Hayi isengijwayele nje ukusho njalo ngizokulethela. Ngiyeza manje. Ngiyabonga. Limnandi. Nginesiqiniseko awulibhakanga. Ubaba wakho libhakile. Yebo. Kodwa ngizange ngize ngilibhake. Futhi nobaba akalibhakanga naye. Libhako uRivato wethu. uRivato amubhaka amakhekhe amnandi kunawo wonke. Futhi yazi ukuthini? Uzifundise yena ukuthi abhake enze yonke leyo nto ku-internet. Akukona nje ukuthi uhambile wawufunda esikoleni esiphezulu. Kuhle unekusasa eliqhakazile. Iqiniso lelo. Abiram, sinikeza umndeni kaLila isimemo somshado wakho. Yindaba kungani ungakhulumi? Abiram, angeke wamukele uma ngabe nginika isimemo somshado wakho komunye umuntu? Kungani ungangibuzi kodwa mama? Ngake ngathi cha kunoma yini. Kunjalo. Awuthi ngibuze ngqo. Kwenzakalani la? Uqonde? Ukuthini ngokungibuza lokho? Ngiyabona ukuthi lento imalana nani. Uyenzelani yonke lento? Iyona ndlela le enikhuluma ngayo nabantu abagulayo nina. Iyona ndlela enikhuluma ngayo ni. Mangabe umndeni ububathuke ngaleyo ndlela. Umndeni wentombazana ubungeke uzulibhade lapho. Kodwa wena ufuna ukuze emshadweni kaAJ njengomuntu ongenamahloni. Ubani uzekholelwa yonke lento? Cela usho noma yini oyifunayo, isho noma yini oyifunayo. Uvele njalo nina abantu abacebile nithanda kabi ukuthuka abantu abahlupheka njengathi. Animuka isikhathi nendawo enikhuluma kuyo. Uyaza wazi ukuthi ngizizwa kanjani ngakho konke lokho kahle kahle. Ekugcineni uMakalile usesamukele isimemo somshado. Squeeze, nginesiqiniseko la ngaze lokudla kuphela. Wadla amakofa u3 ngosuku lesisembo somshado ngambona. Kodwa sekunesikhathi somshado kaLila noAJ wamiswa. Khona ke kungani ugogo nozwelo kangaka ngaye manje? Ngqo. Ngaphambi kokuthi siye lapha ugogo besazi ukuthi uMakalila ubangwa nezibi. Ucabanga ukuthi yena ufanele ugogo? Cha. Sabe ugogo waphupha mina. Cha. Uhamba ntambama kanjalo. Ayivela ngayazenzekale lento. Yonke lento ihlanganiswe kahle uMakalila. Kodwa uzozuza ngokuze emshadweni. Ilokho kumele sikuthole manje. Sengitholile. Kumele afune uAJ nalo ukuthi bashade. Kodwa ke uAJ uzoshada noShweta. Futhi akukho okuzophazamisa lokho. uAJ ubesoba nomcimbi weHealth noShweta ngithi. Asicabanga ngalokho. Kwenzakalani ekugcineni? Akusho ukuthi kukhona okusha kuzovela. Saru. Asifuni enye into entsha ezovela. Esikufunayo thina ukuthi uAJ ashade uShweta. Kumnyama kubomvu. Yini ngempela sezoyenza? Komele sisebenzise amaqhinga makudingeka. Komele sisebenzise inkani makudingeka. Uma kumele silwe solo. uShweta kumele umamezala wethu.
Asikho isidingo sokulokhu ngiqubile nje kulombhede njalo nje. Kumele ngigibele esigabeni silandela saleli cebo. Ha? Yini engizoyenza? Ilo Vikrant akangitshelanga lutho Nkosi yami ngicela ungiphi ingqondo ngicabange. Oh uNkulunkulu wami yenza okuthile. Oh uNkulunkulu wami. Kalindi. We Kalindi. Kalindi kwenzakalani? Awungitshele kahle wathathile kodwa amaphilisi kadokotela. Ngicela ungisize. Ufuna ukuhlalela phezulu wozake. Woza. Uzizwa kanjani? Empeleni angazi ngizizwa ngathi ngilambile nje. Kwenzeka phela ngoba uphuza amaphilisi angithi. Lalela uyalifuna yini mhlawumbe itiye namakhekhe? Ngalijabulela. Revu. Lila, lethani lapha itiye namakhekhe. Ngizoliletha baba. Lalela, dlani itiye namakhekhe ngithi bese uyaphumula ke. Ngongani uyihlupha ngalokho? Awuzizwa kahle wena ngithi. Yilokho kanye engikushoyo ngikhathele ukulala phansi umhlane wami eyibuhlungu manje. Ongqose. Mima, Phuza nalitiye namakhekhe khona ungaya kuzizwa untelentela ngithi. Ngani unginika amakhekhe ashile? Awusho u-AJ akalethanga la amakhekhe akhe. La amakhekhe kamnandi kakhulu anezithelo ezomisiwe. Babiza ngani konje? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.